Sanibona, ngaphambi singene kwividiyo namuhla, ngithi angithathe lithuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwividiyo namuhla. NgeSaturday, Advocate Busisiwe Mkhwebane ufake nansi ipost ku-X yakhe yaziwa ngeTwitter. Lapho ebazisa khona amalungu omkhonto wesizwe party ukuthi umkhonto wesizwe party ubuyela futhi enkantolo. La acele khona beze bazosupporta ngoba i-organization i-under i-attack inhlangothi zonke. I-attackwa ngapha nangapha inhlangano. Lana-ke bekabika mayelana necala elifakwe uMorongwe Mary Phadi okuyena ongummangali obemangalele umkhonto wesizwe party, uSpeaker waseMpumalanga kwe-Provincial Legislature kanye noFloyd Shivambu. Shuthi bekamangalele laba abathathu. Ummangali bekuMary Phadi emangalele umkhonto wesizwe party inhlangano, wamangalela uSpeaker we-Provincial Legislature yaseMpumalanga, wayesemangalela uFloyd Shivambu. Kwizinto eziningi ezibhaliwe kodwa okugqamile la udaba lokuxoshwa kwakhe nokuterminatewa kwe-membership yakhe kwi-MK Party. Uthi akagculisekile, shuthi u-MK Party alisingathanga kahle udaba lwakhe, uxoshwe kungalandelwanga imigudu yonke efuneka alandele yona. Lingenile-ke icala namuhla enkantolo. Besilokhu ngibhekile-ke ngithi mhlawumbe sizoyithola i-update. Ngenhlahla uma ngithi ngingena ku-TikTok ngizithela phekwayo i-update lapho sebephuma enkantolo khona, ngiboka ukuthi bajabulile abalandeli bakaMary Phadi. Base-ke bechaza umuntu obemele uMary Phadi la beku-Advocate uMshololo. Advocate uMshololo siyamazi kakhulu kwi-case kaSenzo Meyiwa, kuyo-ke urepresenta uMsola wesihlanu. U-advocate onamava ngempela, uyamuzwa futhi ukuthi une-experience. Uma uzwa kumlando wakhe ukuthi ukwasebenza as umshushisi, so odabeni nje lithinta umthetho uyawazi umthetho kakhulu. Ngizokucaphunela lo video-ke ngoba inhloso yami ukukulethela i-update ukuthi kwenzakaleni enkantolo, njengoba uMary Phadi bekafaka icala nomkhonto wesizwe party namhlanje bebesenkantolo. Ngizokufakela-ke le video le bengaphandle kwenkantolo bachaze bona, mhlawumbe mina sengophawula emva kwayo. Ngiyacela-ke ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ulike. Ungasupporta ngokujoyina i-membership, ungasupporta kusidonethele noma ngamalini, khona i-account kwi-comment ephiniwe. Ngicela uzwe la. High moral, high discipline, high moral. Chikichela. Convener, can you introduce our legal representative? Amandla. Awethu. Comrade, angiqale ngokubingelela leadership ye province ekhona la, comrade, ucoordinator, unobhala wethu, i-engineer yethu, ucomrade uDeni Nhlapha. Amandla. Awethu. Kulise udeputy convener, ugeneral uThafu Mluli. Amandla. Awethu. Usibusiso Nkosi. Amandla. Awethu. I think ngona ucomrade uJoel earlier on, I think uye lapha phezulu. Amandla Joel. Awethu. Comrades, ngiyabonga kakhulu kune leadership ye region ekhona lana, comrades. I-party represented lana une coordinator no convener, comrade uSifiso Zulu no comrade uIsa Mlambo. Amandla. Bese enkangala sine comrade wamantabasha ucomrade uGivini Nkosi. Amandla. La eTlanzania comrade Liberty no comrade uMaphongo ucoordinator. Manje ma comrades ngicela ukuthi i-legal team
Sikeze ukuthi kwenzakaleni la ngaphakathi kusukela namhlanje kuseni. So-ke siyabonga kakhulu ma-comrades nokuthi nifike la. Sengenzela ukuthi masengijabule kakhulu sengasakhoni nokuthi nginibone. Ukubanikeza ukuthi basiphane nge-report masesicedile bese thina ne-leadership sobe sesinipha i-report-ke ma-comrades. Ngicela ama-comrades ngokuvala nje. Ngicela ama-comrades manje seyiphelile indaba yethu nalabantu. Kunamuntu olwayo manje. Masuka la ma-comrades sojika ngapha sozirestela lapha endlini akho zokuliwa nami. Okay. Amandla. Awethu. Yebo. Ingathiwa kaThibeka namuhla as non-compliance with the tax directives and so the matter is not on the unopposed wall, ikhona ku-opposed wall. So akunamethu individuals Sakela umsholola sibingelele. Phela thina simbona ku TV kuphela. Amanda. Awethu. Viva Mshololo, viva! Viva! Viva Mshololo, viva! Viva! No, as the instructing attorney said, Imeta did not proceed today because it was not enrolled. We are on opposed roll. Also on the opposed roll, also it's not enrolled. Also on the agent application, it's not enrolled because they did not comply with the rules of the High Court. Yes. So that Imeta can be ready to be allocated to a judge and be heard today. So it was not paid. Siyabonga. Victor mama. Nizwileke njengoba kade beku advocate umshololo ukuthi abacomplyanga. So ukungacomply kwabo bomkhonto wesizwe kunamaphepha abangawafakanga kahle on time, bangawafaka wonke. Icase ke yangabisangena ke kwi court roll. So icala lifana nento engabangabikho namuhla. Sizodlula ke manje siye ku president omkhonto wesizwe party, uMary Party. Simuzwe naye address abantu. Isizathu senza ukuthi uMary Party ngimbize ngopresident uyena yedwa kumkhonto wesizwe party onabantu abamsupportayo abane t-shirt enesithombe sakhe. Bonke abantu esengeke ngababona mina uFloyd nano Busisiwe Mkhwebane ngeke ngababona bafaka Winnie Mandela. The rest is no Zuma masingenawo le emblem le logo le yomkhonto le ndoda ephethe umkhonto. uMary Party kuphela onabalandeli bakhe abanesithombe sakhe. Upresident lo omkhonto wesizwe party. Ngoba uma ekhuluma yena ukhuluma izinto ezi-accurate ezenzekayo. Sizocaphuna yena-ke manje njengoba eshila ukuthi uzoba addressa. Usezoba addressa-ke manje laba de bezile bazomsupport bese-ke siza ukuthi uthini yena. Mhlawumbe uzokwena abasho nezinye izinto. Cela uzwe la. Amandla. Awethu. Comrades, asivaleni ke kodwa ngithanda ukuthi ngisho ukuthi ma comrades ukuthi labantu laba they are fighting us so that umsebenzi ungaqhubeki. Bayabona ukuthi sithi sikhasa ngamadolo siya ku 2026 and i-agenda yabo ukuthi singafiki ngoba bayazi ukuthi demoba libele benza so sika distracted nalezi zinto esithembisa zona sizenzi ngoba yonke into nje kuhlala nje kusempini la. So ma comrades bane baku campaign yokucekela phansi umkhonto wesizwe. So ke ma comrades ngicela ukuthi sibekezelenaneni sonke. Masibe sihamba lendlela ukuthi uma ngabe benza lezi zinto nibowazi ukuthi nathi siba distracted asiperform ngalendlela abafuna siperform ukuthi sibulale nina enisebenzana. So ke ma comrades mina into engayisho nje kuphela ukuthi uMazolman umyeni kaMkhwebane ubela ngaphakathi. Now kusho ukuthi ifanele satha amadoda ethu size nawe khona. Bese nakafika delela amaphoyisa. So ke ma comrades ngiyakutshela ukuthi lento yinto yomndeni le. Abekho serious endabeni ukuthi benze isiqiniseko ukuthi abantu bamnyama bakhululeke. So siyabonga ama comrades. Kuna ama comrades abuya eGauteng la. Abo comrades abezobuya eGauteng abazosupporta ku Women's League ku structures abalwa nathi zonke izimpi. Mase ngikwatile ngimthathe ngimlahlelele ngithi manje sengiyecourt ngiyobhadala. But uma sengidobha ifone sengiyabona ukuthi uthando leni ma comrades alikho measurable. Likhulu ngalendlela ukuthi umuntu akazi uthathini. So likhulu ngalendlela ukuthi iSouth Africa ngifonela ama comrades
uMagayi Zolo uthi ngise KZN fona lama comrades lawa that are key to umkhonto wesizwe, and that tells us ukuthi impumalanga they are making sure ukuthi si safe emotionally. So ma comrades ngiyanibonga kakhulu ngaloko kwenzeke namhlanje ma comrades, and yonke into ihambe kahle ma comrades. Nami sengipholile kunomuntu engimtholile. So le video le Let's work together, comrades. Hold. I understood
Okay, pass leadership great one. Leadership kuphela, leadership general. Okay. Ngicela phela ama-leadership ama-region ne-province phela. Ngiyamcela mina singangeni nisilinde nesigancane. Nansula nisipite fast. Azobalega
Ole
Uzibonele uzizwele yona update ebengithe ngikulethele yena le ngokwenzekile namuhla lapha ya enkantolo yaseMbombela. Njengoba bekushiwo ukuthi umkhonto wesizwe party namuhla uye enkantolo uyobhekana noMary Phathi. Anginahlangothi ke ngizothi ngikulo noma ngizothi ngiyalisupporta noma ngilisupport, kodwa kukuwe ukuthi usho wena ukuthi ngesingawubona kanjani. Asidibane lapha comment section sixoxe ngalolu daba. Singadibana nje comment section sixoxe. Ngiyikhonzile comment section futhi into enza ukuthi ngiyikhonze comment section indlela mina nawe sixoxa ngayo. Asithukani noma kuphambana imbono, akuphambana nje imbono kodwa thina suke singaxabene. So ngiyayithanda indlela esixoxa futhi sengifunda into entsha manje. Ixhonxhongo lezi ezifika zisithuke kulula kakhulu. Ngiyakwazi ukuremove i-comment yakhe, ngiyiremove ingabibikho ukuze siqhubeke sixoxe nabantu abafuna ukuxoxa. Ngiyabonga.